Siyanda yini inkinga yalo mjida sengirekhodele kancane khuluma uma wengane akekho umuntu othanda uma wengane kanje akekho lo uma wengane wena siyangiyakholwa hayi usakhona akekho lo uma ngiyakholwa wengane ngithi ngama wengane hayi akekho bamntombi hayi le ndoda le kancane uma wengane wena akekho lo uma wengane bakugatsheni akakholwa ngithi ngama wengane akekho umuntu othanda uma wengane kanje manje bona uma wengane akekho kuyisono ngathi mayina akusona nto akuyonto ejwayelekile yini uvumelana ngisho ngakhuluma ngani bamntombi uma wengane uzongena ya kufanele ngoba uma wengane kade ngibuze le juice yini wena umuntu ongenayo wathi uma wengane uyayithanda hayi alizolani bamntombi zona sathi wena ingane nami nginama ayidlula bayidlalela ingane babamntombi unawo uma wengane hayi sicela siphathele iy'ngane lo bhuti.